Mina ke umbutho engiwaziyo omunye kuphela. Njalo. Eminye amanye la angiwazi. Manje masivotele umbutho wesizwe ngisho ukuthi ngiyawazi lo mbutho. Ngiyazi ukuthi ninezikhalo ezithile ngawo wona wombutho lo. Ukuthi phakathi kuyo kunabantu abangalungile. Namasela nawagqoka i-t-shirt afana nayo. Kufanele usiwakhiphe. Balombutho bengilombutho niwaziyo. Ngicela ke bantu baseSoweto ngempela ukuthi masifika kulo 29 kaMeyi Nginibingelele ngani kwethu, ngiyethemba nizwele lapha ivideo noma i-audio kababa uThabo Mbeki. Kukhumbuleke ukuthi ubaba uThabo Mbeki wayengumongameli wakuleli elandela umongameli owaku-Nelson Mandela, kusho ukuthi waba umongameli wesibili omnyama. So lapha kade ekhuluma-ke ekhankasela iqembu evuma ukuthi linawo amaphutha futhi i-ANC inawo amasela ngaphakathi, njengoba sazi ukuthi umphakathi iyona nto alihlezi ocomplain-a ngayo leyo. So uke wavela phambilini lapho kade ekhuluma ethi ngakayikhankasele i-ANC, kepha kubhubhu hayi usekhankasela i-ANC ngamandla nokushiya abantu abaningi beshaqekile-ke. Kepha kule video bamncomile ngokuba honest. Siyabonga.